Zoo 2 indawo zokuphephela umuntu. 2 kweyindawo lapho khona umuntu ekumele ukuthi aphephele khona noma ngabe yini emdlayo, kodwa mase fika kule indawo lezo Zoo 2 ila kumele aphephele khona. But sometimes abantu bagcina bephuma kule indawo Zoo 2. Iziphi lezo indawo Zoo 2? Isesontweni nasekhaya. Indawo lezi zokuphephela umuntu. Ake siqale esontweni. Yini edala ukuthi umuntu agcine sephunyuka esontweni, aphume esontweni noma angakwazi ukuphephela khona? Omunye agcine seyibulala ekade esonto kodwa ekhona amasonto emphakathini. Amasonto agcwele all over, ukhetha la uthanda khona, kodwa you still have abantu abayibulalayo. You still have abantu abathi ngcono kumane ngiyibulale. Yabo, agcwele all over amasonto, all over. Yini edala ukuthi abantu bangakwazi ukuphephela emasontweni, abanye abagcine behluleka? Nazi-ke izathu. Number 2, izenzo zamakholwa. Esontweni uyawathola amakholwa ahlebanayo. Esontweni uyawathola amakholwa anenhliziyo ezimbi. Esontweni uyawathola amakholwa abukelana phansi. Esontweni uyawathola amakholwa anempakamo. Esontweni uyamthola umfundisi noma umuntu onesikhundla esontweni athi beshumayela okunye ebenza okunye yena. Athi siphatheni kahle insizwa, niganyo nenzini, kodwa yena ubhizi udla khona la, udila nentsha khona la, noma ubhizi nabafana. Ushumayela okunye wenza okunye. Izenzo zamakholwa ziyabakhipha abantu emasontweni. Agcina sithi umuntu ayingeke, hayi ngeke ngcono ngingayi kwakona. Ngeke ngikwazi ukuyohletshwa, ngeke ngikwazi ukuyobukelwa phansi, ngeke ngikwazi ukuyokhulunywa kambi, ngeke ngikwazi ukulalela abantu abathi benze enye into, abathi beshumayele enye into kodwa benze enye into ngasese. Izenzo zamakholwa. Umuntu obuthakathaka akasurvive ngenxa yokubuka izenzo zamakholwa, because muye esontweni usuke uyiyele wena, usuke ungayeli ukubuka omunye umuntu. But abantu ababuthakathaka abasurvive ngenxa yokubuka izenzo ezenziwa amakholwa nenhliziyo zamakholwa. Not wonke. Agcine sephuma umuntu, agcine seyedwa, lo mudle yedwa usizi, omunye agcine eyibulala, omunye agcine enza into engasile, omunye agcine eyinikele otshwaleni noma ayinikele noma kuphi la ayinikela khona. Egcwele all over amasonto. Agcine emasonto emaningi kangaka angabi indawo yokuphephela ngenxa yezenzo zamakholwa. Kuzothi number 2, into exosha abantu noma enika abantu i-challenge ukuthi baphephele khona emasontweni, imali. Imali igcine sedala abantu ukuthi kube nzima ukuthi baphephele khona. There was a reason why amasonto ene-uniform. Ingobani? Kwakumele ukuthi bonke abantu bafake into eyodwa, right? Mebegqoka into eyodwa, akekho omunye ozofaka into edabukile, akekho omunye ozofaka into ezobukeleka phansi. But khona kunjalo manje, amakholwa efaka into eyifanayo sekashiyana phela. Sekhona nama-design ukuthi lena yenziwa ngento engeshibhile, lena yenziwa ngento engebizayo, lena yenziwa ngento engephuphile. Yabo, still kunjalo efaka imfaniso efanayo. Lento eyigwenyo siyenzeka. Omunye agcina ebona ukuthi ngeke ngikwazi mina ukuyosonta lapha. Mina njengoba ngigqoka kambi kanje, njengoba ngifake njengoba i-uniform yami yenziwe ngoship lana wendwangu, ngizoya kanjani lapho? Ngeke ngifithe ini lapho. Uyababona laba bantu ukuthi bagqoka kanjani.
anginawo amandla ukuthi ngifaniselana nabo, ngizibona ngi-outside, ngizibona nje ngingafithi in. Imali. And abantu, they will show you. Bakwazi abantu ukukukhombisa ukuthi no, cha, ayikhululeke, khona imali. Ngisho sekonikelwa, they will show you. Ayikho into abantu abagodi kuyona njengokubukisa ukuthi mina ayinginayo lento enginayo. Kokunye uthi uyabona uphethe mhlawumbe uhlweza, ushawa imali njengeyimali lapho. Ushawa imali njengeyimali, ugcina usubona ukuthi angisale sengugodla ngoba phela akuzobukeka kahle mase ngizofika nemali kanje. Umuntu obuthakathaka ahluleke uku-understand ukuthi akayele abanye abantu, yele yena. Yabo, isimo semali. Usaba ngisho ukucela umthandazo ngoba unayo imali. Uzowanika namakholwa. Kade yeka amakhanya last week. Kamakhanya badla amakhekhe abhakiwe, badla amadrink aphezulu, kwenziwa ngisho ideko kamakhanya. Wena uzowanika namakholwa. Isimo semali. Sebavimba abantu ukuthi baphephele esontweni. Abone umuntu uthi angifithi mina. Ngeke ngifithi ini. Saba ngisho ukubiza umthandazo. And amakholwa asechoose ukuthi hayibo ngeke phela singadli. Mekuvela isiqhuma mesumakhanya nje sithi sibiza amakholwa, kuphuma ngisho sinedolo, sixhugele siyakhona. Sithi ngeke ngingayi kamakhanya mina. Ngeke ngingayi kamakhanya. Isiqhuma amalisa. Imali. Yabavimba abantu. Njengoba emaningi angaka amasonto, kodwa you still have abantu abayibulalayo, you still have abantu abaseyinsizini, you still have abantu abastakha otshwaleni ngenxa yinkinga. Abakwazi ukuphephela emasontweni. Ilezi zathi eziwu-2 ezihamba phambili. Uzolandela upart 2 lapho khona sesingena emndenini ukuthi yini evimba abantu ukuthi bangakwazi ukuphephela emndenini yabo. Siyabonga kakhulu.